Sanibona nonke bakwethu. uDlamini okhulumayo, ubaba wengane ezilimele eyodwa yadlula la eHomi eThekwini. Cela ukuthi ngiqale ngokuthi ngibonge support engiyitholayo. Ngiyabonga kakhulu eSouth Africa kuwo wonke umuntu okhala kanye nami nongilekelelayo ekulweni ukuthi ngithole ubulungiswa for ingane zami. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Ngiyabonga. Izandla zidlula ikhanda. Then ngesimo sala eHomi ukuthi kwenzakalani, kunzima, kunokusabiseka, zonke lezo zinto njengoba ngiziveza nizibona. Okunye okubuhlungu kakhulu, abazali bengane ezazidlala nezingane zami bayafisa ukuthi bakhulume, bayafisa ukuthi bafakaze, abanye babo babe khona bengilekelela ngikhipha ingane zami emgodini. Even nabanye abahlali abakhona la abangenazo izingane bayafisa ukukhuluma kepha bayasaba, abakwazi nokuthi babonakale besondela kumina nokuthi bazongibona nje ukuthi bazokhalisana nami ngoba bagadiwe. iHomi ikhipha ama-spies, inama agent aswenkayo angayigqoki i-uniform, ahlala asengaphakathi khona le building agade abantu. So kunobungozi for wonke umuntu ola ngaphakathi ngoba abazi kuzokwenzakalani uma bekhuluma. Okunye okwenziwa iHomi ngaphandle kokusabisa abantu, abazali sebe approachiwe akade bedlala nezingane zami, abanezingane ekade zidlala nezingane zami, ba approachwa, ba offerishwa i-counseling. Kodwa mina njengomzali olinyalwele akuqaliwe ngami ukuthi ngi-approachwe ngendlela e-right, ngi-offerishwe usizo, ngi-offerishwe i-counseling. Akekho noyedwa osaqhamukile wakule nkampani le noma kubaphathi balebhilidi. Okubuhlungu bakhipha ne-statement, baqamba amanga, bathi sebebonene nomndeni, bayalikhipha usizo kanje. Konke lokho akuyenzeki. Akekho nomuntu oyedwa engimaziyo waseHomi office. Abantu engibaziyo baseHomi yilaba abangabasebenzi abasebenza kuleli bhilidi, ibona kuphela engibaziyo. Ebaphathini babo angazi obani abaphathi, akazi nje baxhumane nathi. Into abayenzayo sebengisendela uWhatsApp, bathi kumina sicela ukulekelela ngomncwabo, sicela ukulekelela lapho singalekelela khona. Umsendela kanjani umzali wengane elimele uWhatsApp? Umsendela kanjani umuntu oshonelwe uWhatsApp? Ungani ungaveli uzokhuluma naye, ukhombisa ubuntu, uhlale phansi, usho ukuthi indlela eyaphambili njengamanje sibona ukuthi senze kanje ukulungisa lesi simo. Kunalokho basenda uWhatsApp. Uma nguphendula uWhatsApp ngibuza ubani, ithini address yakho, awuphendulwa futhi. WhatsApp nje oqhamuka undiza as ukuthi uqhamuke eHomi, bathi bayiHomi management. Umsendela kanjani umzali uWhatsApp esesimeni esikanje? Kungani ungaveli uzokhuluma naye? Kuphelile u7 days akaze kuvele ngisho umuntu oyedwa. Even nasesibhedlela kwafika abazali beingane ezadlala nezingane zami. AbaseHomi azange baqhamuke. Ngokusho komunye umzali owayekhona owasala ngemumva emva ukuthi mina sengiphuthumisa izingane esibhedlela, abaseHomi bafika bathi bazobona ama-lift. So bachuza ukubona ama-lift, bacishe nobufakazi okunokuthi bakhethe ukusindisa impilo yezingane ezilimale ngobudedengu babo.
yilokho ke okungikhalisa kakhulu. As much as kufanele ukuthi umuntu azile kube njani, kodwa ukulwela ubulungisa beingane zami angeke ngiyeke. Angeke ngiyeke ukulwela ubulungisa beingane zami ngoba kunobugebengu obukhulu njengoba ngichaza, abantu bayasatshiswa. Ngesikhathi sekufike u-detective omkhulu la wala eKZN emva kwensukwana esezoqoqa ubufakazi, wabuza kumina wathi bakhona yini abantu obaziyo abangafakaza. Ngamtshela ubaba ngathi bakhona abantu detective abangafakaza kodwa bayasaba. Ngazi ngamfonela omunye umzali ngathi kukhona udetective la ucela ukukhuluma nawe. Wathi kumina, mfowethu, ngiyafisa ukukusiza kepha ngiyasaba ngendlela isimo esiyisona kuleli bhilidi. Ngiyasaba, angeke ngikwazi. Kuzomela ngisiwe endaweni ephephile, noma ngikhuluma izwi lami lishintshwe kungazwakala ukuthi mina. Futhi uma niqopha ivideo nenze sure ukuthi ubuso bami nibuvezi. Usho kanjalo nje sikhona la ebuilding sinomseshi. Ngamtshela umseshi ukuthi uyazwela ke ukuthi uthini ngoba ubhudi ngamfaka ku loudspeaker. Ngathi uyazwela ukuthi uthini, akuphephile for abantu la bayasatshiswa, akufanele bakhulume. Ngaleso sikhathi kwakhona amadoda adonsela ku4 noma ku5 asehome, amanye ehlomile phambi kwakhe umseshi emile. Umseshi mayikuphuka eyothatha ufakazi ayamlandela, engiyazi approach umseshi imbuza ukuthi wenzani. Wathi umseshi, ndoda samaphoyisa angeke usibuze ukuthi senzani, uyabona senzani futhi asiyidingi imvume yakho. Eqhubeka lo mfowethu lo othunyelwe ihome ebuza ukuthi imvume niyithole kubani. Wathi umseshi asiyidingi imvume, siyasebenza la, uyazi kwenzakaleni, ungasibuzi lo mbuzo. So babegqoka into ezimnyama bonke nje, yilento esiyenziwa ihome. So banama undercover agents angayigqoka iuniform okufaka abantu engcupheni engozini. Usira kumele uyibhekelele lokho ngoba iboss security nehome kumele babe held accountable for lento leyo abayenzayo. Abakwazi ukuthi babe nama undercover agent ebuilding agadi abantu ukuthi bangavezi ubufakazi. So usira namaphoyisa kusafanele uhlale phansi ubhekisise lento futhi ukuthi kwenzakalani kahle kahle la ngehome, kwenzakalani kahle kahle ngale boss security, ukuthi ngampela le nkampani yama security isemthethweni yini, iyayilandela yini indlela. Ngoba i-security kufanele ligqoke i-name tag ene-sticker la, i-name tag ebhala usira eno-serial number negama labo. Abakwazi ukuthi babe nama undercover agent ebuilding ngaphakathi, abantu abangayigqoki i-uniform. Ingozi enkulu leyo, akukho emthethweni. So isimo ke lesi engibhekene naso ngoba ngisho ngiphuma ebuilding ngikadiwe, abanye mhlawumbe bangilandela ngazi, kodwa nje isimo sibucayi. Kodwa ke angeke ngiyeke ukulwela ingane zami. Lempi engibhekene nayo inzima, kodwa ngiyathemba ukuthi ubulungiswa ngizobuthola. Ngiyabonga kakhulu.